ama-VDs abazofuna ukunihlukanisa babaphinde emuva nina nomuntu oyedwa. Ngizokwenza umkhonto wesizwe, ngicela ukubonga kakhulu. Kodwa kufanele nazi ukuthi nanoma yini uma nibona uReggie Ngcobo senamagwegwe engasahambi ngeziqondiso, mutsheleni, mawukuthi uqinisa ikhanda mukhipheni. Akuyona ilifa ukuthi ube umholi womkhonto wesizwe. Akekho umuntu owazalela ukuzohola la. Bayangithanda nami laphayeka eWard3 yaseRichmond la ngibrecha khona. Kanibona sengiyabhethe nje ngithumeleni khona bayozibonela umbhethi wami ukuthi bawenzeni. Asingabi nale tendency yokuthi umuntu useyarredeploy esesuswa enikezwa okunye noma ephiniselwa khona evidinini yakhe bese uyaqala umobilize abantu uthi akabakulwele kuliwe kube nehlukane emkhontweni wesizwe ngoba leyo nto ngiyazi phakathi kwethu sesithembisene ukubomela. Abantu abasha ukubhala la ahlale ebusuku wegadi nehlale ebusuku yahlalwa-ke ebusuku thiwe niyabona-ke mase siyazalana-ke manje masibambe ucorporate uReggie uyena uzokwenza ukuthi mase kwenziwa ilisti kube wena uspika wena yikho lona kospika la akhomela la unamalunga omkhonto wesizwe. Nifake emakhanda nize nembuze nangelinye ilanga. Mina Reggie Ngcobo angina interest yokuya e-National Assembly kogogo, angina interest yokuya ku-NCOP, angina interest yokuya e-legislature la, angina interest yokuba umeya, angina interest yokuba uspika, angina interest yokuba ukhansela, ngine interest yokuba ilunga lomkhonto wesizwe. Into engiyihalelayo ngaphandle kokubona umuntu omnyama ekhululeke, and akufanele siconsume noma sigwinywe isystem because kumanje indlela esicabanga ngayo sicabanga njengabantu be-ANC, senza izinto ze-ANC, sibehave njenge-ANC, sinama-caucus njenge-ANC, wathi ukuthi sithi sibaleka ka-ANC phinde sohlala ka-ANC. Sikolapse kumanje very same ANC hambani batshela abantu bakithi abamnyama ukuthi lilodwa iqembu elikhona eSouth Africa elimele likhulumela umuntu omnyama, umkhonto wesizwe kuphela. Egoli eGodrick City Dome uSiril Ramaphosa ubize amakhansela akhe lawa angenamsebenzi wayewakhokhela lapha ngaphezulu. Umesehleli la ufike watshela ukuthi i-DA namakhansela zakangcono kunani. Bathi usahlangana nomuntu la etshela ukuthi uyiqabane laka-ANC ebesehleli uRamaphosa i-head yaka-ANC ukuthi yena uyi-DA. Abanolanda abantu be-DA abagqoka izikipa eziyelo babuyisele kumkhonto wesizwe. Labaya abantu labayana badinga nina nihambe niyoba-educate ukuthi uRamaphosa udayisile ngomhlomnyama, uRamaphosa udayisile ngezwe lethu, uRamaphosa udayisile ngesiko lethu, uRamaphosa udayisile ngabo. Akufanele nithole nibhizi nilwa kakhulu nabantu be-ANC. Abantu ekufanele nibajabulele, abefundisi babathandazele, abelaphi babaphahlele, baqonde ukuthi indlela abahamba ngayo idumile. Akuyona into edinga ugogo yathi udinga nje isigubhu baphinde basuke kule mayogeza bakwazi ukubuyela ekhaya yomzabalazo oqondile
Ngiyacela ukunibonga nonke baholi baseThekwini, baholi baseMoses Mabhida, abaholi abelaphi, abaholi be-PCC, i-leadership ye-PCC, eSakhoso ekhona, Youth League, and Women's League ngiyazi ukuthi ikhona kodwa ayikho kodwa ikhona.